umuntu bakunikeza ilanga ukuthi akahamba yophumula yena ukhetha ukudlala ibhola ukuthi why uzositshela. Please introduce yourself to our viewers wethu ngegama lakho nesibongo sakho usho the team that you are praying for today. Mina nguVusikhaya Fanyana ngidlalela iICL yaseCenturion. Ngithathe ilanga lami namhlanje ukuthi ngizospenda la egroundini because of ngithanda ibhola entertainment for the safety yami kwi community because manje it was ningi ama holiday abantu bayalimala. So ngendaba ukuthi ngithanda ibhola ngadecide ukuza ngapha egroundini. So ibhola udlala only at work or it has been something obekade uyenza from kudala? So ngiyadlala nje ibhola nje naselokishini nasemsebenzini. Okay. So uyawazi mos ama team asekasi? Yeah. So ngicela ungimentionele i1 team e1 esekasi nama player i3 from that team. Inkasi football. Yeah, football. No. Iskepe. Okay. I think no Blackberry. Muskwama. Okay. Matsubani the short one. Professor. Oh, Professor. Yeah. So yabo kule 3 lo mentionile ne start 1, bench 1 and sell 1. Ukala ngoprofessor engineer yami ngizobencha uBlackberry. Sikhwama samantariani ngiyamthengisa. Thengisa ngamalini? Boma twins because enumnanje vele. Okay. So ilanga la namhlanje which is Workers Day, what does it mean to you as iWork? Lisho likhulu kumina because ilanga labasebenzi thina vele sayiphatha umsebenzi nasilana saqhubeka nomsebenzi saunjuthi. Yeah, ngilithatha kakhulu futhi ngiyalijabulela kakhulu. Ngiyafisa ukuthi nabanye balithathe serious ilanga la namhlanje. So reflecting to igame yakho ya namhlanje, how would you rate igame yenu ya namhlanje? Mawubhekile you as an individual ne team yakho ni perform kanjani? No, siperformanga sharp. Performance yethu I think stamina. Fitness ayibanga khona ne communication. So nokurasha ene sinesikhathi vele singadlali ibhola. So ifirst game yethu since 2026 ifirst game yethu. So next game so amnandi sobuyele ku standard sethu. So ilesson oyithathayo from igame ya namhlanje, what would it be? Discipline. Ukusebenza ngokuzikhandla. Ukuthanda nama opponent, uthanda abantu odlala nabo. Igame so ama friendly game ukuthi nje sithandane sibabangani kodwa into esibulala ukuthi iwin ne lose into ekhona phela groundini. Okay. Yes. No, before we close it off, ne word of the day nyana. Yeah, ngithi kubafethu lapha ensemakhaya nizama ukuphepha la nikhona because ama holiday abantu abaningi bayalimala ama accident, abantu bagijimela utshwaleni. So ngithi next time ngalela ngalisoni nisondele indlala sport nizoba safety. Okay. No, thank you so much for your time. Ngiyabonga namsisi. Thank you.